Ngiyababingelela bezulu eliphezulu, nina bembube eshobalisi likithi, nina bempunzi kandaba abayibambe ngendlebe phezu kalangakazi yadlamuluka yaqeda amadoda. Nibingelelwa nguMntungwa kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nisaphila. Cha, thina sisaphila eMantungweni, sisaphila kwaKhumalo bakwethu. Nalo-ke unwele, lo muthi-ke osesithombeni-ke kuthiwa-ke unwele-ke igama lawo, kuthiwa-ke unwele. Umuthi-ke iningi lethu-ke lona-ke esiwazi-ke njengomuthi-ke womkhuhlane. Yebo-ke kunjalo bakwethu, kunjalo impela-ke, umuthi-ke womkhuhlane-ke lona, kodwa-ke ubuye-ke usebenze-ke nakwezinye-ke iy'ndawo. Usebenza kakhulu-ke kwabesifazane-ke uma besefindweni, uma-ke ifindo-ke lingasanqamuki, ukopha-ke kungasanqamuki, nina beqhawe. Kusebenza-ke wona-ke uqobo kanye-ke neyimpande, isithombo-ke sonke-ke esisebenzayo. Ngaphandle-ke kweyimbali uyabiliswa, uyabiliswa bese-ke uba-ke yimbiza ephuzwa ikakhulukazi-ke uma-ke isashisa, nina beqhawe, uma-ke isafudumele, ngingakubeka-ke kanjalo, nina beqhawe. Iphuzelwa-ke kunqamula-ke ifindo-ke kowesifazana uma lingasanqamuki, nina bembube. Kanti-ke nabo bonke abantu-ke bayayiphuza-ke le mbiza-ke. Iyasiza ke ekubulaleni ke yilonda ke ngaphakathi ke esiswini, ezibindini, emaphashini ke, emathunjini, esinyeni, naseqolo ke, nina beqhawe, nina bembubi. Iyangena ke nasesibelethweni ke sowesifazana ke, isihlanze, iqaqe ke zonke ke izindawo ke la kubopheke khona ke esibelethweni ke, ivule ke ukucinana ke kwemithambo ezinsweni, kubo bonke ke ubulili, nina beqhawe, nina bembube. Inqanda ke ukudumba ke nokuvuvuka, nina beqhawe, uma ngabe ke umuntu ikakhulukazi ke wesifazana ke ejwayele ke ukudumba uma ngabe ke esefindweni, nina bembube ke, iyakunqanda ke lokho, nina bembube. Iyangena ke esinyeni ke, esibelethweni ke sowesifazane, mangabe kukhona ke ilonda eseyinobovu, iyayihlanza ke lezo yilonda ke lezo, iqede, nina beqhawe, ikhucule, aphile qinqo umuntu ke wesifazana, nina beqhawe. Imbiza ke yemkhuhlane ke lena ke, uma ngabe ke umuntu ke ephethwe ke umkhuhlane ke, uye ke ayiphuze, nina beqhawe, uma ke seyiphuzile ke uyaphela ke umkhuhlane ke, ivula ke nenhliziyo ke, yenze ke inhliziyo ke ithande ke ukudla, ilangazelele ke ukudla, nina beqhawe. Ke ngime ke lapho, baphile ke abezulu eliphezulu.